Hey Nangalumzuzu, welcome to Diaza TV, another episode of Young Jolel Lamdanam. Another day, another banger, another hot one. Bafo. Hayi cha sanidumela sanibingelela abusheni Awu sesiyaphuza futhi. abusheni Ngemande. another round Another one. Sibuye kwi weekend. ende kabi Hey emnandi. Hey. okay Yeah, bese weekend away guys, hey. Yabo kushaya umoya nje kancane. abesoshaya umoya Istress zala eGoli. Bese intabeni entabeni kude kakhulu. Cha bafowethu kusayiyona iDiaza TV lena okubalekile kakhulu bafowethu uqala nje kumele sikwenze okubalekile nakho konke ukubonga support yenu besicela futhi bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe nishare nibuke iDiaza TV sikhuphuke sisifike nako 100 500k subscribers because u100 sesiushayile u100k sayithola iplug safika nayo lana Nayibona. bayibonile futhi Bena ukuthi manje bebonele yegolide. Yeah, kumele kuvele igolide manje. Bena libonele yegolide khona le gold 1 million. 1 million. Ayingabe lapho. Kodwa mina ngiyabathemba 1 million ubani. Mina ngiyanithemba 1 million. Bengawushaya. Ngaphela lo nyaka siwushayile. Bengawushaya Vele vele anisprove wrong phela. Akona isprove nje nesizamo. Ake nizame. Isizameni bafethu ngakhohlwa lokusifollowa enkundleni zokuxhumana. Mina ngumusa Manqele ku Instagram. Uvusi _Manqele. TikTok same thing Vusi Manqele na TikTok. Okay. Instagram Vusi Manqele. Nazo. Guys kakhulu bafethu. Enye into guys ngiyabona lapha ku TikTok wami kunabantu ababuza ngale posting ngipostile le yezithombe zethu lezengezo leza. So guys namanje ngisasho if lapha uyangifollow ku TikTok kwa my 18 ziyatholakala. Yeah nishandisa ipost ikhona ngathi imeqala ine number niyafona guys nithola ikipa yeah nenduku lezi ama stickers konke kukhona guys lokho nithoni kubona la kukhona into ekhona hayi uthayitholakala into ekhona kusize yezethu sonke mawufuna okwakho nawo yeah singamoshi isikhathi nabo sisi hayi bakhala ngeout njenge insuku zonke imihla namalanga hleze kukhona okhalayo yes khona sizomduduza ukuthi athule makuthi uyakhona ukuthula makuthi akakhona ukuthula then hayi yeah ngiyeza impela lento uze nenye ngiyazothola lento ngathi ushaw copy and paste beyishaw good morning ibasendele babili iqaqa hayi uze nenye ngempela hayi uthanda ukudula amabhomu wena emahindra cela nisondele bosisi bami uzani size ukuthi kwenzakalani hayi omunye ngeza ngapho wena ungasondela naze nabahle ne right ubani onhlumeza nebahle kanje mina ngikholwa yazi oyikholwa awuzene abaningi vele sozena okay ngicela ubuza amagama enu uthi ngobani mina ngupalisa Mina ngegama nguLutendo. Oh okay kwenzakalani Lutelo noPalisa usisi ungitshele angazi ukuthi ngayichaza kanjani because angazi nokuthi ngifunani la kodwa usisi ungitshele ukuthi leyo ndaba leyo ndaba wenda bahiyeke leyo ndaba asikisi mama ne ungayiqala ekuqaleni nje angazi ukuthi ngizoqalaphi qala eqaleni baba lapho eqala khona qala eqaleni njengoba ngisho ukuthi usisi ungitextile uthole inamba yami efonini yomuntu wami ufuna umuntu wakho uthi uEugene uyangijitela angiunderstand kanjani okay sisa ake siqale ngaphi eqaleni ngakuwe So engisafuna ukuhlaziya kahle angisatholi angisaqonda understand ukuthi izinto zima kanjani because mina ngazi ukuthi uEugene umuntu wami sengiyamangala sengithola ama numbers umuntu engamazi efonini sebebizana nobaby nomuntu wami kulapho khona sengisa understand ukuthi kahle so ngimbize kanje usisi ngifuna ukuthi azongichazela ngizwe uvu lakhe udaba lakhe side lakhe le story ukuthi kahle bayenzani noEugene okay because noEugene angithi vele naye
uzogcina afikile naye lana ngithi. Okay. Ezoyichazela naye. Nguwe ozombiza as if yakho someone. Uzokhishwa wena ozofonela uJean. Yeah, ngizocela ukuthi vele ngimfonele asondele naye ukuthi Azoyikhulumela. Azoyikhulumela. acacise ukuthi kwenzakalani. Okay, ngicela ukubuza kuwe Palisa nini. uEugene nina how long nindaweni naye? Sinenyanga. Nenyanga. Nihlangane phi kanjani into echazile ngayo? Wayithanda leyenza ukuthi ungakholwa namanje ukuthi lento okukhulunywa ngayo angayi akusiyo uEugene wami lo. Yinto ithandile. Sihlangane eBram bengiyothenga ukudla. Bengibuye esikolweni. Yes. So masihlangana ngicela amanamba then ngamupha. And then sakhuluma yabo. Yeah. Wachaza. Yeah. And then after maybe 3 days wazongibona sahlala sakhuluma and then ngabona ukuthi uyangizomupha i-chance because uyangichaza. Bekushela vele mina ukukhuluma. Okay. Since day 1 ngimupha amanamba wami mara ngithe kuye ngike sikhona. Le makhi le engiyibonayo la kuwe njengamanje emzimbeni wakho ngabe nguEugene. Khona imakhe kiwe la. Ngabe nguEugene. Yebo. Okay. Angazi ngiyibonile into. Ngiyibona. Azange ngibone. Okay. Ayinake. Sibe idweza prosection siya observe. Siyahlaziya yonke into. Yes. Mama wena igama lakho sobani konje? Luthen. uEugene nehlangana kuphi kanjani nesikhathi singana nendawonye? No-Eugene sihlangane eSoweto kuma-summit because bakuhamba into ezikanje ngama-summit ngoba sonke. Summit club. No, it's not a club. Oh. It's like maybe events Oh, kanje oh. njenge-youth. Ngathi summit phela lena ebusha. Okay. Oh yeah. Abantu abasha ukuthi sikwazi ukuqhubekela phambili then that's where we met. So kushuthi kahle uEugene akukho la angafiki khona ubuze wafika eJozi waze wabona nangosisi. Oh yeah. Uyayihamba summit. Uyayihamba summit. Ingapha khona lapha koJozi. Ikhona vele la iGold Night Summit. Ikhona eba la iGold Summit. Yebo, yonke indawo. So uyamthanda uEugene. uEugene. So kulokho kutholile waza decide ukuthi usibeke la usilethela sonke. Isinqumo sakho kuzoba yisiphi mase uthola ukuthi uEugene lento oyitholile yiyo and uyayivuma and uvuma uPalisa. Uyaxolisa kuwe. Or mhlambe umcela no2. Isinqumo sakho nje wena sithini ukuthi okay whatever ezokwenzakala. Mina kahle angithandi ukushare. Okay. Yebo, ngifuna ukuba ngedwa kuEugene. Ngazi ukuthi uEugene owami ngedwa. Yebo, akekho itholayo le ngitholayo noma le yangizusayo. Kuba khona uqeda ukuyithola. Ugcine kuyithola ekaEugene. Sekuyisikhathi it's been 1 month ukuthi maybe mhlambe vele sekaze entsha. Palisa. Shoot manje hey. Kuyenzeka yazo nami. Kuyenzeka. Okay. Impilo. Life. Uphilo. Yabo uphilo kaSibethu. Buphilo. So wena uEugene awuyimisela ngokuhlukana naye. Angizimisela ngihlala noEugene ngoba sengithembisile nomhlaba. Phela kuyaphela Yebo, Oshikele something. Lozo ngokuhlaba. Yilo leli. Lishikilisa sonke. Zikhala ngapha nangapha. Zikhala ngapha nangapha. Mina lelo zulu ukuthi likuphi. Yilo ke leli. Yilo lena kulethele lo. Kungenzeka ukuthi leli izulu ekhaya lami mhlawumbe lihamba kanje. Yilo leli izulu. Ukuthi mhlawumbe bekangaba introduce. Akwesifike lana mhlawumbe simnika ithuba naye achaze ukuthi indaba yakhe. Mhlawumbe befisa ukuthi Uthi uyimisele ngani. But ake sizonanga esadlapalisa nawe ukuthi unapalisa uyimisele ngani after utholele lo daba lolu. Yesu uyeza uEugene uzoyichazela naye. Mari warifu uchaza lokho okuphikisayo wena ukuthi akusikho believe ukuthi ngabe uEugene lo wakho. Warifu ngempela wena uyaxolisa ukuthi sorry bengaza ngikutshele kodwa nangi intombi yami. Kuzomsiza kuEugene ngoba mina bese ngizitshelile ukuthi sizokwakha umndeni sibe together. Okay. Palisa wena. Mina ngithi angifuni ukuma endleleni abantu abathandanayo. If kuyenzeka ukuthi uthandana nosisi akachobeke nosisi mina ngisesemncane yabo. Ngamthola omunye umuntu. Oh, so kahle wena noEugene bu dates not usudatela ukuthi mhlawumbe seniyoshada. No, i-relationship ethi saqala ukuthi yabo. Nje nokusumbona ukuthi okay. If uleyo nhlobo leyo then. But then manje ubafu mina nginokubona abanye ogeli banokukhala ngempela ukuthi mhlawumbe nizolimala senilimazene. Njengoba nje sekulimazile. Njengoba sekulimazile nje. Ukhuphuka kancane bafu lapho. Yeah, right. Si grand manje. Okay. Oh, yilanga. Usho njalo. Oh. Manje ngeke kube nankinga ukuthi uhlangane noEugene esekulimazile.
Hayi, cabanga phela ngibona. kusenyanga isizobe sengathi manje ubezele uzokulimaza vele Hayi, ngibona inkinga mina la Onanting. impilo impilo iyaqhubeka. ne okay Kodwa vele phela wena Vusi noma athi usulimele. Mayilimele akayilimazanga kakhulu. Isengakhona yeah ukuqhubeka. vele sengaqhubeka Yeah, akusiya ayikho abanye deep wala nje. bayahetheka ngithi Yeah, vele kuzoba buhlungu khona phela. Kodwa ke impilo and mina mama sometimes impilo ayisifave ngalendlela esifuna siyifave ngayo. ungakuthanda uyakuthanda Yeah. uthanda uyabona Hlezi kuyi-case. udlala ngawo udlala ngaye kuligi Kuningi. osemshadweni ufuna ukuphuma ongakayi ufuna ukuya Ungena. kuyaphanjwana Yazi ishi indoda kunzima emhlabeni. So nje ngethi ngami ukubona kwami ngibona ngathi uPalisa yafikile la izoba yi-home wrecker ezofuna ukubhidliza. No. Ubengakwazi. Ubengakwazi. le ndoda yakhe yona eqamba amanga engamtshela iqiniso ukuthi inentombi Ngoba ibeka nje ubafu. yabo nje ngithemba ukuthi naye ayikholwa yonke lento leya Yeah. bengazili ngokuba and akayimisele ngamshado bethandana nje usemhlabeni useyingane uyasho ukuthi naye usayithandanela nje usafana ukuthi mayifika emshadweni efike sene experience eyokuqala nje leyo useyitholile experience ukuthi kuyahethwana Ngiyadatshulwana. eqeda ukulimaza nje uthole vele uvuke ngezinye indaba ne so okay it's fine sizofonela ulo and then ukhulume naye umbize wena uzohamba nobafo niyocasha nibe grand so ngoba usuhetheke kanjena kodwa phela awuhetheka ngibona ngathi strong Ayona strong. I think lona ngithanda indlela akayihandlisha ngale situation yeah ukuthi uma ukuthi mhlawumbe phela uyabona lento iyiqiniso yena uzocela ukuhlehla ngoba usasemncane and futhi uyabona ukuthi ayikho worth it uyabona but izinto manje lokuzenzeka kanje uzoqhubeka uzama ukuthola omunye umuntu ozoqhubeka ozokuphintana naye noma mhlawumbe uzobanga ibreak Hayi, ngizothatha i-break okwamanje. basho njalo fana nomuntu odaka utshwala ethi angisaphuni ngiphuza utshwala ngisabhemi sibona ngaye semhlabile le following week basho njalo bonke bathi bazothatha i-break kuzi-winter bathi i-little throne yini le series le winter is coming lefana ne-Vikings Game of Thrones Game of Thrones winter is coming Hayi, sizothenga ama-heater, asizothini. okay ngicela ungiconfirmela le number le ukuthi ngabe yiyo ika Eugene mhlawumbe mayigcina nje ngo-0-0 ubone la ukuthi Yeah. ayiyona hayi mama khuluma no Eugene kambe uthe igama lakho ma Lutendo. Lutendo lihle igama lakho yes Hello. Hello, Unjani? ngiyaphila. Ngikhuluma nobani? Ukhuluma noLutendo. Oh, okay. Ngisacela ukuthi sihlangane la ngasesontweni Nini manje? manje. Ngikulindile. No, okay. Ngiyasasena sami. All right. Sure. yazi ngami ngasola ukuthi conte wrong la manje nami ngingasola manje ngasola nami asambe thina mama sochasha ngoba asazi ukuthi isikhathi singakanani ukucabangisa nezinqumo ozoyithatha yeah ama decisions siswami ugrand Ngiyaphila. ngiyamthanda Eugene Ngimthanda kakhulu ngenhliziyo yami yonke. awayimisela ngihlukana naye Cha, ngizimiselanga ukuhlukana naye. so mangathiwa yena mhlawumbe ugcina la ukhetha uPalisa kokuphatha kanjani lokho Yo, inhliziyo yami izoba buhlungu kakhulu kodwa ke kuyomela ukuthi ngamukele isimo the way singakhona nanoma kungeke kube lula kodwa ngizomyeka umuntu ayenze into ayithandayo. Umuntu unepasi phela uyazenzela ama decision wakhe yebo. but then okay unepasi ezenza ama decision yakho uzoqinisile but then what if ukhetha wena ke bese uzojabula ngithi Mayekhetha mina yes. ngizojabula. but uzoqhubeka yini umthembe Ngizomthemba kodwa angeke ngisamthembe 100%. manje kuzoba uthando Umthemba. kuzoba uthando kanjani la uthanda nomuntu ongamthembi Kushuthi ke kuzoba yiluthando olune betrayal ngaphakathi ukuthi ke phela umuntu mawungasamthembi kushuthi ke hayi ayisekho lento ukuthi uzomnika yonke lento bomnika yona before. Yebo. mhlawumbe one day uhambe kuhambe ugcine usumthemba futhi Mayezama ukushintsha ama Mayezama actions ukushintsha wakhe ama-actions nendlela ayenza ngayo then ke kanjalo singazwana kangcono. no ngiyabona ukuthi uyamthanda ungibuyele uqhamuka phezulu okay uma likhame nje kahle ngamjumpisela ukuthi konke khona nikhulume nje kanti ngizojoyina mina nganichaza futhi hamba kanjani lo grand
Shapa umama aze kumena naye ngiyazi ukuthi ngingabingelelana nje. Ngizoyichaza mina. Kwengathi uyaphuthuma. Ngiyaphuthuma impela, ngiyaphuthuma. Hayi bana sibhuta embala. Ngiyaphila. Yeah, ngicela nje kuma ngapha nganiphazamisa manje la eceleni kwenu. Igama lami mina nguVusi, siDwaza TV, uChris lo osishuthayo. So kunehlelo esilenzayo yabo labantu abathandanayo. The reason usibona sila umama usichazelile ngawe ukuthi niyathandana, wasichazela ukuthi sinesikhathi esingaka. Ngithena isikhathi ngana ndawonye? Sina 5 months. 5 months nendawonye and uyasho ukuthi kulo 5 months uhappy uyiphatha ngakhona. Uyasho ukuthi no akayisoli ukuthi uqomile. Ugcilile uyasho ukuthi akayisoli and manje unedi ukuthi ufuna ukwazi ukuthi ngabe nawe uyisempeje yini like uyamthanda serious engaze invest isikhathi sakhe esingaka kuwe kanti mhlawumbe wena usemidlalweni yabo into kanjalo. Ngizama uku-understand lento bafo ne. So unibizile le ukuthi nje Ya kune surprise esinayo esiphethe thina most busy le nene surprise esiphathayo so yona main reason ke yileyo ile surprise esiphethe le engichaza njengamanje ukuthi hayi besichazela ngothando lwakho ngizela ukuthi ungaxwayi ukuthi hey ngasifica nama camera manje namadoda engayi yabo ngiyachazela nje ukuthi hayi no uyachaza ukuthi ithando lweni lumnandi lo right u happy and uyimisele ngawe so futhi wazi ukuthi ngabe ngoba uyichama boy nje ukuthi ngabe mhlawumbe azikho nezinye iketshana oyithanda ukudlula yena. Ngibona nomfezi lo umama mfezi lo umama ungishala mfezi ngishaya emanoni. Uyayizwela kithi. Ngiyezwa. Ngeke ngize ngimfebele mfezi ngeke ngize ngimfebele uyazi udalini mama Mhlaba ngeke. Ngaze ngayithanda into yini bafethu. Mfethu ngaze ngayithanda. Mfethu uyakuthanda lo girl yezo. Ngiyabona. Khona imbuzo ngimbuza wona la ukuthi mangathiwa ama-out siyaganga mfethu yabo siyaganga ama-out hayi siyaganga iphutha liyenzeka kodwa suke simazi umuntu esimthandayo yabo in so kade ngimbuza ukuthi mangathi uthola ukuthi mhlambe uyafeba uyakubamba ngaxolela yena uyasho ukuthi ngaxolela nje yami bese ngaxolela sengaba kuwena ukuthi ufeba ngoba ungasamthandi noma ufeba ngoba wenza iphutha kodwa ngaxolela wena mase ufica yena ungamxolela efeba inzima lo mbuzo inzima lo mfethu okay like kuyo depends if ngimfice enzani mfethu usenzani awami esempedeni nje ngeke ngixolele mfethu ngeke ngixolele ne no hayi nje kulungile asingimoshela isikhathi awuthi thina siqhubeka nosuku lwethu umama usizolo uthi uyamthanda sizoganja surprise yakho niqhubeke nosuku lwethu nathi sihambele ngendlela zethu siqhubeke nosuku lwethu so ngizocela as usual masigaba abantu ama surprise sibavala amehlo yabo phela surprise vele ukuthi kuthiwa surprise kumele ubavule iqhaza yabo into kanjalo mfethu yeah so ngizocela nje ukuthi mfethu uvele umbheke lena then umama uzoza la emva kwakho akuvala amehlo awungabali uyakuthanda bese ukuthi iphuma enhlizweni eyothanda simbe nje sibhekele ngicabanga sibe ngasesontweni so nje into ezihle zodwa yeah nami khuleka lo so ngizombiza ngikhona umuntu engihamba nobafu so uma ngimbiza uyena oyiphethe njani isikhosi phela sifihlile ukuthi ungayiboni uma ufika la. Hey, I can't wait mfethu I can't wait Bafo uthi he can't wait come with a surprise hayi amanye amadoda emhlabeni ayathandwa shame hey shithi nginenhlanhla ne unenhlanhla nje yami unenhlanhla kakhulu Mwenzi shithi umele ukwazi uphatha umuntu esifazane ungamphathi mdlaphathi khali ungamphathi mdlaphathi khali bazomthatha uzoyisola Ngoba ngani la ngicela uze lapha ukuthi uthini bafo ngiyamtshela ukuthi amanye amadoda emhlabeni anenhlanhla amanye anikeza ama surprise amanye yabona mfethu uzochazela la ku TV ukuthi uyathandwa uphinde uphuthele le surprise uyajabula okay ayingcono uthi ayimele ukhethe kahle moyo into ngempela Muthi ngiphathele surprise ngifuna uqala nje ngitshele before uvule ngapha ukuthi cha mfethu ukhethe kahle yabona nje isinqumo sakho sithathile Sintswembu uyakuthanda leso sitho semva kwakho danko uyakuthanda kakhulu uyakuthanda mama uyakuthanda leso sitho semva kwakho kakhulu mngani wami and ufuna uma appreciate awuphenduke enkabe yami phenduka enkabe yami Yini? Hayi mama. Kwenze njani? Sawona. Sabona yani? Qosendeni. Ngicela. Ngoba? Na umuntu wakho mas. Ngachaza bese ngichaza. Chazana. intombi yakho uManti lena uthi wena uzochaza uchaza
And okay, yawuchaza so Uyachaza. yeah. Ubesathini bafaka ushilo wathi irare lento lena manje ukuthi uthole umuntu onje. Yena muphi ore Which one is rare? lo wenzela yonke into okuchazayo kwenzela yonke into ubona cha yangithanda ke lo. Or bakuthanda boyithu. Ngizonxolela mfethu nesh. Kube iphutha. Yini iphutha? Yimi iphutha or lento yenza iphutha? Kahle le mfethu bengidakiwe. Udakwe yini? Mana Like Ubunjani? udawe kanjani because intombi yakho le you've been dating this woman for how long? For 5 months. For 5 months. Yes. And then 1 month. So what do you mean? Budakiwe. Udawe kuyi. Ash. Kodwa mfethu why mfethu ungenza lento lena? Why phambi kwabantu? Mfethu why bungangibizeli endlini? I think ukuthi uzokwazi ukuzi-expressa kangcono ungangikhohlisi manje. Yeah, bese ngingawuhlala endlini, bese ngingawuhlala endlini. Manje phambi kwabantu. Ngifuna ukuthi ukwazi ukuthi ungicacisele nakho sesibabili la sibhekile kanje. Wena uwo-ke ozodecide ukuthi uthanda bani. And ubonile ukuthi my sister ushanga life bites na. How? Wey baba Zisa bhuti akayitholanga ehlahleni uyithole kuwe. Mazongikhethisa ke nawe. Yebo. Because angeke ngikwazi ukuhlala nawe ngingakuthembi. Kumele So- njalo ngizibuze ukuthi kwenzakalani kanjani ngasiphi isikhathi. Kodwa ngithi umuntu ngiyamthanda. Kumele ngikwazi ukukuthemba. So kube yiphutha bekusetshaleni ngoba yiphutha noma mhlawumbe uyamthanda. Because uchaze Okay. ukuthanda. Into enzekile ne. Ke vele besidakiwe mfethu kuyiphathi mfethu bokulishanisile. Ngabona usisi ngathi labona nami bengihekile. Yabona. Sisi bengekho mfethu benganginezi nami attention yabona. Nami ngitshini ukuthi mfethu yazini asami sephathini. Engashaya umuntu usonto kakhulu mfethu yabona akahabi umnandi. So amajita ngathi ufuna sami sephathini. Sathi mfethu asifayeni. Kanti ngizobona usisi yabona. Lo. Vele ngifucked up nami yabona. Kanti nawe uthathekile kumina yabona. So na sengikhohliwe ukuthi eish komkhona mama and sengize ngamqabula already yabona so ngathi ayi njengomjita mfethu sengiqhube i-conversation yami naye. Then we took it from there mfethu yabona so eish Waze kwaphela inyanga yonke manje. Shithi bisaqhubeka bisazoqhubeka. Bizostopa nini nobiyeke stop. eish mfethu nabe ngimthanda mfethu yabona bengizomtshela usisi uthi hayi mfethu isimo esikanje nakanje. Mothi simo sikanje yona bhuti ngicela ukubuza ukuthi mfethu mothi somtshela lokho uzomtshela ukuthi hayi asiyeke lento esiyenzayo noma ubuzomtshela ukuthi khona omunye osekhona. Bengizomtshela ukuthi mfethu khona esekhona yabona. Then bekuphume kuyena ukuthi uyahlala noma akahlali. And then yena ubuzomtshela ukuthi khona okhona. Bengakabi ready ukuthi ngamtshela. Yena. Yeah. Because we were still new. Ustalling you mfethu yabona. Kahle bengisafuna ukubona ukuthi wenzakala phakathi kwami naye. So kahle nomthandile lo kena. Too much. Bese develop. Like bese my feelings bese vuka mfethu. Shuthi khona la bashona khona phansi ekhuphuka ngapha. Ngoba phela angicabanga ukuthi ngikhuphuka ngapha nangapha. Okay mfethu azi nathi ngibe honest mfethu. Nakho la plus ifuna khona. Yebo. First the reason why I do all of this mfethu because angineza attention mfethu. Okay. Mangikhuluma attention I mean everywhere. Essentially like you're always busy. Angwazi njengomjita mfethu nami ngiyalama. I need to satisfy myself. I don't do that to you mfethu. Like I don't get that. You don't get what? Ikhofonata. Sex. Mfethu ngicela ukubuza ke mina since wena utshela uma sister ukuthi wena uthi attention akakuniki uke wamtshela lokho mhlawumbe ukuthi attention akakuniki yona. Bese ngiwahlala phansi wayikhuluma Lo naye. into ayikhuluma naye before noma Ukuthi mhlawumbe into inkinga zayo akayizwa manje nje. Bengazi mfethu isikhathi angisithuli mfethu Hawu. ngiyabona. Kodwa usitholile isikhathi sokuthi uphume ngaphandle wenze indaba yakho ukuthi nalo irise. Izimthintane. Eugene uyangixaka cause maye wangifica azi ukuthi mina ngusomabhizinisi, ngenza into eziningi ngesikhathi esi-1 ngapha ngiyasebenza, ngisesikolweni. It's okay mama. It's okay. Ngiya-understand into eshoyo ne. Ngiya-understand ubusy but like if no matter how busy you are, yabo. Ayimniki right ukuthi ahambe ukuchithela ngaphandle ngenxa ukuthi yena uthi awumniki attention. Yena bekumele ehlale nawe phansi akhulume nawe akutshela jazi mama mina bengicela ukuthi mhlambe siyeke lento ngoba ayisebenzi ngenxa ukuthi umuntu obusy kakhulu. Because at the end of the day ngeke uyeka wena lama business akho wazama ngeke uyeke isikole ngenxa yendoda. Into ebalekile egcini kosuku isinko yabo. But the only thing that he bekumele yenze ubhuti ukuthi ahlale nawe phansi
akutshela ukuthi mama listen you are too busy there's a lot going on in your life ngiyabona ukuthi uzamphusha ilife nani mina ngiyazivaluisha isikhathi sami yabo so ngoba ngingasithola isikhathi sami bengicela ukuthi mhlawumbe sithathe i-break yabo uzothi mawusu right ke bese siyenza uyangibamba so this guy is wrong 100% wrong wena my brother you are very very wrong lento yenzile ayikho grand uyangibamba nje ayikho grand because udlale ngama feelings anesisi lo ukuthi akakunike isikhathi sakho lokho akukunike right wena ukuthi uhambe umchithela ngaphandle ukungcono umele uvele umtshele ukuthi cha mama hayi cela sehlisa umoya awukube business into zakho nami ngicela ukuthola umunye umuntu esayidini uyangibamba wena mfowethu Afisa okay ngiyakuzwa mfethu wona baleshana ifisa ikhulula mfethu ayikho vele uyaqinisile but kulula kona ukucheata ne cheating is easy mfethu wona alright but eish everything angazi mfethu eish like Okay, yabona njami ngoba ungazi nayakazi ngathi asazi sonke asazi bashilo umfazi usuzile so kodwa sicela ukwazi njengamanje ukuthi ke njengamanje mahlukana la uzothanda ukuthi ehambe la azi naye uzothanda ukuthi ehambe la azi nalisothanda ukuhamba la sazi ukuthi labantu abasibizile balitholile usuzo kade besibizele lona so kudepende kuwena konke ukuthi yini ufuna ukubatshela yona njengamanje ukuthi bathanda bobabili uthanda oyedwa wabo uyaxolisa ukwenzakalana lapha khona into ufuna uyibuza wena ufuna ukuyikhulumela yona lapha after yonke lenkulumo eseyikhulumile ubafo la ayikho mina into engizoyisho ngoba ungenzisile kwensile wena ubumthemba ukuthi nje impela hayi and ayazange ngibonise mina ukuthi khona umuntu ajola naye shithi Slima yini okay asenze kanje angiqale ngibuze lapha phambi ukuthi ngize kusumbulule okay sana sami ngithi nawe yazi ngikuthanda umthula kanjani usisi message pop out phone yakho so wena usafunda ama message ami bengekho into bengayenzi bihleli la eduze kwami ngavela ngabona wamfonela yebo wow isibili baba singayo nesibindi sokuthi ngithatha amanamba phone yakho i-wrong lento i-wrong why would you go to my phone and then phone la abantu bami why would you do that why so ube wrong no be wrong yami ayina pin wena yakhe ine pin that's on you no ukuthi ngine-pin doesn't mean ukuthi I'm hiding something or whatsoever no i-right ukuthi wena uthathe ifoni yami ufonele abanye abantu bami yini thatha right ufuna abantu bami abantu bami usho ukuthi khona abanye futhi no I'm just saying like for the fact that ufonele wena like why would you do that ifonini yami nge-airtime yami I wanted clarity. why didn't you come to me and talk to me instead of calling her? What if she was my friend? Impossible. You friend ukubiza ngo baby. Umngane wakho yingathi bafa. Ngoba manje lento yenzayo wena you are trying to be defensive and manje i-defense yakho weak. No, I'm not trying to be defensive. Your defense I'm is being very, realistic. No, you're realistic is yazi ukuthi realistic ihamba phi naye ke realistic mngane wami. Wena watshela lengane ukuthi uyayithanda and wathi uthanda yona yodwa. Nayo yakubelieve yathi nginomuntu ongithandayo ngedwa angimshare namuntu. Uyangibamba? Thanda back naye. Wakuthanda back njengoba eboneni ukuthi uyamthanda wena. Wayesebona kuphi efonini yakho ukuthi thola ukuthi bengacheck nokucheck. Yathi nje pop i-message. Wabona ukuthi awu nanga umuntu ebizwa ngobaby. Wayivula wenzani? Wathatha inamba kama sister communicate naye there's nothing wrong akayenzile ngoba uyiprotecta yena at the end of the day. Because wazi ukuthi uyena ubaby akazi khona umunye ubaby. Exactly. Yaxela waseqhamuka umunye ubaby. Yebo nanokuthi wefuthi uyiprotecta yena. But then this is not how you solve izinto. Hlala naphansi futhi sikhulume mfethu baby. So ubani usibani. Okay wena mawuthi akusiza indlela yokusolve izinto lena wena ukucheata indlela yokusolve ngayo izinto because uthe akunika attention. Angithi uthe akunika attention. So you decided to go outside and cheat. Is that how you solve your problems then? So when you are telling her ukuthi kumele isolve kanjani inkinga kodwa wena you feel ukuthi uhlale naye phansi. Uthi wena bekumele khulume nawe. Buka manje phama ama camera manje. Awuyeka ama camera mfethu sikhulume la thina. Kodwa kube wena zange ujole naye lo ngabe asikho ngama camera. Exactly. So ifault kabani ukuthi sibe la? It's no one's fault. It's no one's fault. No one's fault. hayibo uchaza ukuthini ngoba ifault yakho ukuthi sila namhlanje ngoba wena uhlulekile ukukhuluma iqiniso Ngimlindile ukuthi alale ngathatha ifone ngale print yavula ifone Ulinde ukuthi ngilale. amanamba kaPalisa My brother, you think this is a joke, man? Yazi ukuthi angakakuzwa ngisho uxolisa mina la uthi ngiyaxolisa. kuyi-1 phakathi kwabo. Awuxolisa. Because ngeke sikukhethele thina ukuthi uthanda muphi. But ukuxolisa.
ukuthi okay wenzela abo or sisili. mawuthi hlapha ubathandi bonke vele uboyidlalela ngawo. Ngithanda. Ungibuza kanjani lento le ngoba uyazi? Ngicela ukuzwa kuwena ngithanda. Ungibuzela lo mbuzo. I have a reason. Ngithanda. Ngeke uma Qhubeka baba. Ngithanda. Yebo ngiyakuthanda. Oh. Ngibona ikusasa la kuwena. Bayakuthanda. Iyaphi lento wevusi? Bayamthanda mfethu. Iyaphi le? Awu. Ngiyayibona Yayibona ukuthi yaphi? Ngiyayibona ukuthi yakuphi. first of all langiqala la ne. Bengi-wrong. No2. Ngakutsheni ukuthi nginentombi yami. I'm sorry for that. Sanda sami. Ngenza iphutha. Ngakufebela ngaphandle. And I'm sorry. But angikwazi ukuthi ngikhethe ukuthi ngithanda bani angithandi ma ngoba nginami ngithanda no2. I'm sorry angikwazi ukukhetha. Engakusho mina ukuthi ngiyacela. Ngicela ukuthi ngibe yintombi zami. Ngiyibonile. Yazi. Ngiyibonile. Angihleki. Njengoba ngishilo ekuqaleni ukuthi mina angifuni ukuba endleleni abantu abathanda naye mina ngizocela ukuhlehla nje. So usufuna ukusuka nje wena just like that. Kanjalo nje. Ngakutshela mase ukuthi wangifebela ngizenzani. Uthanda ngidlala ngawo. Ngiyamela amagama ami. Okay. So ngicela isithembu. Kahle yeah, ngibona ngathi into kanjalo baba. Wena mawungibona nje mawungibona ngathi ngitype isithembu wena. Okay, njayami. Yabona lusukuma. Mana ke buka nje angiphikisa ukuthi ufuna isithembu or in yabo. Umuntu inhliziyo ayiphakele, inhliziyo yazi ufunani. Makuthi bakuthanda boyi2 nawe uyabathanda boyi2 okay ufuna isithembu. But then are you ready for isithembu? Mangathi bayakuvumela njalo manje bathi okay. Are you ready for isithembu wena? I'm ready my friends. Yazi Hence that's why ngifuna ukuthi bathanda bo2. Ngiready. Isithembu sidinga imali, indoda esebenza isithembu. Khuleka ngalokho. The reason why ngithi ngiready because ngiyazi ukuthi ngizokwazi ukuba afford ubabili. Manicabanga ngana afford niyamazi. Yini nazi iphakethe lakhe? Angifuni ukwazi. My brother, let me tell you something. Ngiyakuzwa ukuthi ucela isithembu and I believe as young as you are, mhlambe mina nawe almost the same age. So mhlambe ngizothi sibancane yabo. Let me tell you something dog. Uyabona ngoba bacela nje ukuthi ucela bebe intombi zakho. Kumele number 1 ube ready ngoba dikubuza nje uba futhi are you ready now ukuthi ube nesithembu in terms of finances none. Itricky ihamba lana ke lento le. Dog, you just need to focus on yourself. Kahle wena uzowenzana amantombazana u2. Focus empilweni yakho ndoda. It's either uba nentombi eyi1 Ola unantombi. Uyeke yonke. Akuna pressure. There's no pressure. There's no pressure. Uma ubona umjolo uyaxaka. Mfethu relaxa. Wenzeni? Uyiphushela ilife yakho. Mawufuna isithembu uthi wena masuhlanganise yonke into yakho. Ukuthi abafazi bakho ukwazi ukubanakekela because into ebalekile ukubanakekela abantu besimama. Gcina ngosuku umsebenzi wendoda ukunakekela abantu besimama. So ngoba usemncane kanjena ngiyacabanga ukuthi awukabi nayo nemali engako ukuthi unganakekela abantu ababili. Uyangibamba? That's all. Exactly. Yabo. So mfethu akuzame izinto uhambe uyoyicabanga kahle mawufika ekhaya. Ucheck nawe ama decisions wakho wathathile. Ubheke la wenze khona wrong, ulungise la kumele ulungise khona. Ebese wenzani uqhubekela phambili ngempilo. Yebo. Uyangibamba? Manje ngoba ngibathanda bo2 angifuni ukuhlwa nabo u2 nkiyami lapho. Thina ngezinto esizoyenza la sizobanika ama-chance okukhuluma bekhuluma inqumo zabo nabo because usikhulumela lesinqumo sakho ukuthi uyabathanda boyi2 naye uzokhuluma i-decision yakhe ukuthi yena ke ufila kanjani ngale situation naye uzokhuluma ukuthi ufila kanjani ngale situation because ukhulumile ukuthi ubathanda boyi2 and ubafisa ukuhamba nabo boyi2. But then sesekubonisa thina ngendaba ukuthi abantu ukubathisa boyi2 kudinga amandla amaningi yabo. Asisho ukuthi siyakuphikisa kuyinhliziyo siphuma enhlizweni yakho lo ngothando lelo uyabathanda. Kanti ubatshela manje okay utholiwe uthi uyafeba okay ubathatha ubatshela manje okay it's fine because uyakuthanda ushilo wathi uyakuthanda ushilo ngesibaphikisi ibona abasilethele la. So bacela boyi2 sekukubona ukuthi bayakuvuma lokho ukuthi bangene boyi2. Ngivumi. Ngaliphi no? Why ngavuma? Ngamtshela angikwazi njengoba usisashilo naye nami angikwazi ukushare umuntu. Ngiyengikwazi. But uyamthanda kodwa. Yebo. Kodwa uvuma ngene esithembeni.
into ezoyimisa kanjani le mawucabanga awucabanga mhlawumbe ngelinye ilanga uzokufonela ebusuku mhlawumbe ngelinye ilanga uzomkhumbula ebusuku Cha ngizohila. Uzohila. my sister Mina mayethu sithanda sowu2 kungcono ukuthi asihluze sowu2. because even if aqhubeka wena ethi uyaphuma lo uma umthanda nowethu wena uyazi ukuthi uyamthanda obviously uzohamba emva kwakho kuye ungazi wena because uyazi bayathandana uyazi Uthi usisa beluze bobabili. uyamthanda Uthi abaluze bobabili. uthi ncane abeluze bobabili Abaluze bobabili. Aluze no2. Uzosihluza sowu2 ke maye ngakhona ukuthi enze isinqumo sakhe. Mayethu sithanda sowu2 ngoba mina ngivuma ukuthi sithande si2. so nawe uyaphuma because naye uthi Ngibona uyaphuma ukuthi nje amathuba maningabi nje njengoba ngimncane kanje ngizothola umuntu ongeke azadlale ngami or onganayo inkanuko ongazazi ukuthi ufunani. so uyamiyeka ubafa Yebo. nawe uyamiyeka ubafa okay ekugcineni kodwa ngizokuthanda ukuthi mase siqede la sisale nani sibe nenkulumo yini noyithu because ekugcineni lalela indaba le i-trick le iba trick siyaqala uthola i-episode i-trick kanje because uyamthanda kodwa abafuni ukuqhubeka ngenxa ukuthi in Uyangitsho yazi into levusa ukuthi mawungithanda uzongidedela. hey bawungithanda uzongidedela Mawungithanda mobathanda uyamthanda Yeah ngisho khona ukuthi ngoba bethandana abadedelayo. abadedelayo Yeah bafo kodwa ngoba mina ngibona ukuthi khona uzobuya hayi mkhona ubuya. uKokoba road Ay angazi ngapha ngangithini. futhi la possible ngababuyela boyithu ebaphinde Yeah. same thing ukuthi hayi sengamiyeka nje lapho waza Ngoba kanjalo. Is it possible ma'am? Cha. It's not. Is it possible? It's not. Uyabafa ngapha. Sengibonile ingqondo zakhe. Wenze njani? Uyablasha isiziphela. Cha ngiyangikwazi. uphelelwa amandla bazophefumula No, phezulu ngibona ngathi ungachubeka nomuntu wakho uyakuthanda yabo and sakabona ikusasa nawe and mina into yami nawe bese seyintsha so angazi awazi ne asikwazi kulungisa yo kuyacaca ukuthi awuthanda ngeke ngincenge ngenye intombazane ukhona ngeke sikhole ekangikholelwa nje Nizame njengamanje ini? yo vele uye uphuma iyo hayi Webafumana mfethu. hayi nami Awusamthandi? sengiyayibonela ukuthi mina ngiyabanda ugeli uyashisa usashaya ngebutton ready la ugeli uyashisa she's ngiyabanda vele mina. nokushisa kusahamba egazini namanje abakubanda kanje namhlanje lento ngisho sayikhuluma namhlanje ngenze ukuthi namhlanje ebusuku uphinde iqhubeke So my brother. ngendlela ngibona ngayo situation la njengamanje la Enjalo vele. It's too obvious. Ngoba kubanda ke futhi. nomunye akazazi nomunye uyancenga nomunye akazazi kodwa uyathanda khona kodwa akazi My brother. Let me tell you Mase something. kunjena kushuthi-ke mina ngiyabadedela. Dog, you know, uyabona uqeda ukuyenza manje. Yena uqeda ukuyenza manje ishaya into eziningi. Confidence wise nani. Uqeda ukusuka la, usuke la, weza ngala. Wazokhuluma no my sister wamncenga. Ushiya lo sisi lo emela iduze. owamtshela ukuthi uyamthanda Wathi uyamthanda nena wasuka lapho wazoma la. Wazoncenga lo sisi. Number 1 uthi usisi afile kanjani iconfidence yakhe. Do you know ukuthi abantu besimami ibaleka kanjani iconfidence? Kubona. Uyazi ukuthi wena ukusuka kwakho ukuza la uzoncenga Sekumnikeza ezinye izinto. kumnikeza ezinye izinto yena about herself. Do you understand that? nawe uyasho nje Naye ushilo nje wathi akasakufuni. Basho boyithu bathi abasakufuni kodwa wena choose ukuzoncenga lo ngala. So my brother, this is simple. It's okay. We're not gonna thina ngeke sidecide lo sisi ukuthi bebe nawo. Ngeke simdecide lo sisi ukuthi ebe nawo. But next time talk do better. Do better and my sister is for you. Mina bengacela ukuthi umiyeke lo bhuti lo. Yabona because manje into azoyenza uzokuhetha bese thola omunye ka 1 month. Mase thola ka 1 month seno 5 months or 6 months athola omunye omusha ethi ungamniki isikhathi. yazi inkinga yalo sizinto engiyibuka kuye mina ubalisa uyayibona lento kodwa uyibonela kude yena uyayibona lento esikhuluma ngayo Uyena ne? kodwa uyibonela kude akayiboni manje la Ngomela ukuphoqa uthi aphuthume uyibonela le kude balisa lento uyayibona kodwa balisa bazokulimaza kakhulu futhi. kaningi Ngiyabona guys, sesiyakithi ngifuna ukuyeka kusase early. Uzothola omunye ongcono kunami. Bese ngilibeka lento leyo. My brother. Hayi vusilana ngathi sishonelwe ilanga. yeah Kahle kahle yimi isilima sakhe uEugene. so ungakhuluma no Eugene wena lapha njengamanje then uhamba emotweni urelax ungakhuluma naye lapha konke ufuna umtshela yona Konke ufuna ukusho kuye. konke ufuna umbuza khona khona ufuna ucacisele khona
I think vele amazwi wakhe okugcina nginawo. Athini? Athi hamba juba bayicusa phambili. Oh, tshela amazwi ngikaya wona. Yebo. Kuthiwa hamba juba bocutha phambili. Uyizwile loo nto? Cha, ngithi nje usuyobona phambili ukuthi kuyenzakalani ke ngempilo yakho. Kuhlanganisa kanjani? Khona ungakusho ngapha kusisipalisa since sifike sonke la. Mhlawumbe mawuthi bafisela inhlahla manje baqhubeka mawuthi baqhubeka khona ufuna ukumxwayisa ngakho khona. Hayi usisipalisa ngizomtshela nje ukuthi azinakekele. Azigade la hamba khona. Angathatha ama decision angekho right empilweni. Okay. Ama-decision angekho right. Yiwo-ke lawo. Wena khona into oyisho mhlawumbe ungafuni ukisho kusisi ngapha. Or kumjida. Or kubhuti. Mina bengithanda ukuxolisa mara bengingazi ukuthi uthandana nawe. Oh so uxolisa ukuthini uyaqhubeka naye? Cha. Oh uxolisa Ukuthi le ndlela athole ngayo. If Okay. nami bengise like ecathulweni zakhe bengizobuza lobhlungu obuzwile because nami ngintombazane egcinile. So ngicabanga ukuthi khona umuntu ongafuni ukuzwa lobhlungu obuzwile. Okay. So uyaphuma nawe. Mina anye ngikhona ukuhlala nomuntu ojolayo. Ngimchazele naye uyazi lento engikhuluma ngayo. But then usuwedwa manje usephumile phela. So mhlawumbe usamthembi nje vele. Angisamthembi. 5 months down the line uzothola umunye umuntu ongcono kunami. Ngicabanga sesele 4 months ukuthi mhlawumbe 5 months useyadela nakuwe. Futhi ugcina Azange ku khona 5. nokulinda- Into edela fast le. Contract yakhe igcina ku Asakhona nokulinda 5. ukuthi bashaye 4 years, 1 year, 5 months, i-relationship isaseyintsha lapho. Athi iqhawe leli walibo. Hayi, injam jebhule. Khona into ofuna ukisho kumphothi la. Ayikho into ofuna ukisho kumphothi. Right. Ngane kamama. Khona ufuna ukusho kubona mhlawumbe noma wena khona ufuna ukusho kithi mhlawumbe Kodwa ufuna ukusitshela yona nathi. Khona into ongasitshela yona mhlawumbe ama i-advice ongasinika yona mina no. mhlawumbe la khona singakutshela khona. Before unike bona i-advice mhlawumbe unike mina novusi advice. Awuzange nayo advice into engayisho ukuthi ngafethu. Siqhubeke njalo lo msebenzi siwenzayo. Yazi ngithi uzosinika Mo buhle siqhubeke njalo buhle umsebenzi wenzayo madoda. Uyeke noma siqhubeke. Uthini? Uthini Paul akho lo msebenzi siqhubeke noma siyeke? Uthanda noma uthandi. Because deep down uyawazi ukuthi uneqiniso. Ngingoshelile mina bafethu hayi. Ngimoshele ngempela. Siqhubeke Kodwa nomsebenzi. wona alright ngoba amehlo niwavula. Okay. Ngingaqhubeka nabo inkingi. Ize nje inhliziyo yami nesabhlungu. Okay. Usikwatelile mfethu sini? Cha ngikwatanga mfethu yabona. Khona bakwatelile amantombazane. I-decision abayithathile mfethu. Ngiyakubona ukuphatheka kabi, ngiyakubona ukuphatheka kabi. Sengisho nje ukwata. Uphatheka kabi ngiyakubona. No. Ukwata ngikwatanga mfethu yabona. Because egcineni vele mina engiphuthile. So ngeke ngikwate bese ngento engenziwa ngibona, yenziwe yimina yabona. Okay. Yeah, angidinwanga mfethu kuyikona ukuthi inhliziyo yami nje iphule nje. Buhlungu ne? Yeah. Yeah, and iwinter manje. But it's fine mfethu. Mara ngizwe ucoshile la ensukwini. Akufine. Kodwa yafana sikusike phela nje namhlanje mfethu yabona. Okay. So Unobuqhawe kodwa unabo ubuqhawe. Ngakunika let me give you that. Unabo ubuqhawe. The reason why ngithi unabo ubuqhawe for effect ukuthi nathi usitshela ukuthi siqhubeka ngalomsebenzi lo esiwenzayo. Sebenza kaNkulunkulu ukuthi Seliqinisa libhlungu iqinile. ya libhlungu but ngiyathanda ukuthi ulithathile walifaka enhlizweni wa understand ukuthi ube wrong and wabona nathi ukuthi hayi ngoba ipersonal kuthina ayikho personal thina into esenzayo sisiza abantu abadinga usizo iDuyaza TV kahle Ngoma kahle isistem belidinga. exactly uyabo ayikho personal mngani wami Ensena seshaya inyoni ezimbili ngetshela lodwa nangoba edinga usizo ndeni kwasesizakale naye. naye Sesiphinde sishaya 3. now La usizakele. Shaya inyoni ezi3 ngetshela lodwa. kodwa mina ayikho into besizongithemba manje. ungari uzomthola omunye okwamanje Ongalazi ipage lakhe elidala. yes baningi abantu emhlabeni baningi abantu besimamela emhlabeni wami Khona uhamba ngale komgwaqo nje manje akalazi ipage lakho. ungaya la ecampus manje uthole into manje Lana vele usulikhandile ihistory suyezile la. abasakudingi Suyaziwa encwadini zabo lababhala khona izinto. Usukhona emlandweni wabo ukuthi hey sakasehlangana nengqole kuthiwa uEugene. Angazi ngayiluzi into mzana. Azoyithola ezinye. ayihamba kabi yami cha ngeke ngakubambi Akunankinga nje mina. oh hayi Sibonga nje ukuyibambisa kwendoda le ndaba. yeah Yeah. hayi ungahamba ngane mama cha inkinga ayikho
Siyabonga mhlawumbe ukhona. Yini ngicela uvune ihagi mhlawumbe before uhambe. Ufuna ubahaga wethu. Awu ngabazama sazi. Awufuna umnika ihagi. Ngabazama. Afuna umnika. Ngashayela mina ihagi on behalf. Hayi yakhuleka mfethu yakhuleka. On behalf. Hayi khuleka. Bengicela my sister on behalf. On behalf of. Yini andiso umuntu wakho lo. Asasiyena phela umuntu wakho. Awazi ukungenza phakathi. Ah okay relax Musa bayeke miyeke Musa. Ngithi mina ngicela kumshayela ihagi on. Ngiyadela his ubafu behalf. ehambe ngiyadela ehambe ubafu. Hayi phambi kwakho mfowethu. Lungile mfowethu. Alright. Hey. Bengicela Nayi lesayini engihlulayo. Nayi lesayini engihlulayo lesayini. Shabu baba. Nxa esenkabe yami ne. But nje ukududuza ingane zabantu Excuse mfowethu. mama. Ukuthi Excuse nizoba right shame. Sorry. Sorry. hayi mfowethu. Hayi ku right mfowethu. Ku right. Nice. Bafethu ngiyazi ukuthi benemthanda ubrother but then ngizothola abanye impilo yaqhubeka vele nawe usushilo ukuthi ngekukhona ukuqhubeka inini mali afero uyamthanda nawe usho ukuthi ngekukhona ukuqhubeka kodwa afero uyamthanda so usho ngesinqumo sakho sithathile mhlawumbe ngeke uyithole mhlawumbe usomkhumbula somewhere ensukwini ngoba wazi ukuthi uyakuthanda futhi nawe usamthanda ngeke ngihlale ngingamkhumbuli good morning good night uzobayenza kodwa ke okay sengizozitshela mina good night I love you Vele ngelinye ilanga mfowethu, uzobheda usho lokho kanti uyinamba yakhe wena my sister ukumkhumbula because ushilo wathi uvezela ukuthi uyamthanda nawe akuvezela ukuthi uyakuthanda inkinga iqala ekuthenini ngeke khona ukunithatha nina ngenivumo ukuthi nithathe no2 Shuthi kubuthathe wena wedwa uzovuma cha okay shilo wathi vele bungesavuma so right uphumile kuyena angeke uzoyisola ukuba usithathile uzosimela ngizosimela mina winter is coming kunenkinga njoba ngishilo ngizothenga ihita okay winter is coming mama uthini ngalokho blanket yebo ayifunda yamehlo okay nenkinga leyo iza namayinyayinya lenkinga zana akunankinga busi sipami sizonithola lapha emontweni ngicela nisilinde. ne Wathi usabhotlo. Bengicanga ukuthi vele yazi bafo siwathenge siba gift so yabo. la show win Yes, ngoba vele baningi. sekuyiwinter Sisondele ngoba abaningi abazohlukana. Ugcine sebengathandani bazodinga into bazoyifudumeza ngayo. Guys no that was a trick one A very tricky one. that was a trick one Yeah. Bengicela usilinde emontweni mama. Bengicela usilinde emontweni. Bengicela. ufuna eshandisi Oh okay. Akunankinga. So bafethu okubalekile ukunakho konke. Let's not forget to live responsible. As being responsible. If we're it wrong, be responsible. Be responsible for your own life, bro. yes Yabo. Make sure that the other person next to you is happy. Now also when they're happy. abafethu that was a trick one Very. that's trick one but then ke igcineni isiphumile isixazululo and ongazi ubengazi useyazi so after that thina sangena ndawo yabo asazi ukuthi sekuyowenzakalani yabo kodwa ubengazi useyazi Yebo. noya khona uya lithi ngavela ngakhumbulizwe bekuyisonto izolo lithi ona osazi akaxolelwa yezwa uma wona usewazi usuJesu lo uzoxolelwa Kodwa ke bafo mina ngiphinde ngibuye ngezwe lethi kunomthandazo othi Nkosi ngicela intethelelo lapho engona khona ngibona nalapho engona khona ngingaboni. Ingobani lo mthandazo lo umkhuleko loyo ngoba siyazazi ukuthi siyabheda sometimes. angazi ke mina ngoba abazimaningi khona le yami ngilazi ukuthi yadina incegu yashiya uJesu ngempama wathi uJesu ungishayelani Yathi ungishayelani. wathi incegu ungishayelani kuthiwa yadinwa incegu yashiya uJesu ngempama yamshiya ngeCalvary Yamshaya ngeCalvary. yazi iCalvary ile all star kade yabakhona Calvary Isikhathi sama-Hebrews. uyangitshela no guys siyabonga kakhulu Yeah. asidibane kwelandelayo ini i-episode yakwaLdoyaza emnandi enohlonze phakathi khumbula soluthatha ohlangothi Azona.